ngiyabona. Sezofuna ukubhiniswa ke. Awe ma out papa sambana uthi ngikhaze Hey bana. yazi umuntu bafesi wazi aleka bafesi anishukisa phela bafesi yazi bafesi ngiyaqhubeka insango oqala bafesi mina amabora wafunile kuhlezi ubhenyiswa nje awuyithenga insango awusheli ukupha ufuna ukwenza amabora awuyithenga insango impela ikupha ufuna Wakwayithenga lapha. bafesi nakuphi insango God have mercy upon us. insango insango ukuba uyashela ubuzoyithola insango manje Ngeke mabura fesi hamba lapha tsawu. ngeke bafesi manje ngiqoshela insango nincisha insango nincisha insango bafesi bafesi ayifoko hamba mabura hamba ngadlala umabura Ndaba zomabura. Awucrashela